styles zomele wazi kuma fingers yi sound yabona stylish your fingers hizo mesma sound up my so that's it. There's definitely shy. Warum bleiben sitzen? Go Kaget. Gambabu anusu. Kaget. Beh, ok, chúng bạn mình sẽ phải xỉu. Okay. Hả? So. Kalau apa? Oh, kalau tu. Kan kalah apa? Aku kalah no. Hah? Three. Oh. No. Hah? Ang tribun man. Pasap. English biasa. Aku paling pengen coba. Alas coba, emang lu buat yang pengen. Yang siya long cai. Mai. Ada yang bisa sama dia gimana? Sagma. Yang siang ano tayo. Yang siang po. Sampai
Hey, angishiya lo muntu. Azala. Okay. Hayi bafo. Ha? Kodwa mfowethu uyenzani? Hayi woza kumakhosi, woza kumakhosi. Phuma noma yiphi ingoma la. Hey. Anomunye umuntu afundisa ethi after this box ujabalele. Yebo akusafa la. As different. Yeah. Hayi kodwa mfowethu ngeke manje mfowethu isefuna lelanga. Akalifundile. Hayi mfowethu. Oh. How? Yazona kumele umbhadale hlahla uzofunda. Yebo nje Sesibangani manje. uzofunda kumele umbhadale. Ngizalisa. Uzofunda ngizoba serious. Serious. Kufa azifana kanti. Manje wezana ngoba phela kumele ukanje. Engiphaya manje. Ngibhekise kimi futhi straight. Fana nokukhanyisa. Bafowethu book coach ungenze nami coach bungenze enqindi. Ulela ngisibhakela. Bazosibona la besibonile isithombe sakho na. Fana nokukhanyisa lento yokukhokhela isikini. Nokukhanyisile nje ayi. Ukhanyisa. Ukhanyisa. Yabo nje. Nginama million mara yakukhanyisisa sidinga. Yabo lo. Yabo lento ekhanyiswa nje. Kufanele ikhanyisa yebo futhi. Madoda uzima. Wehlo ushaka. Ushaka wayesidla. Hayi man, sishanga soza. Lo ishintshaza la sokuhle. Siphuzo omusha. Yimo siphuzo. Falava. Siphuzo omusha.